Jesu Kristu. Amen. Akungibingelele nje ukudlala nonke. Ngosingezwe indaba yokudlala. Asiphiwe egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bese-ke basabane ngokhethekile ngibingelele okuyisha. Siyami sibingelele president. Kulekani uselelo. Bishop Makhanya. Siyabingelela wasane egameni lika Jesu. Amen. Sibingelele deputy president umfoka Shops Phephelo. Bonke ivangeli shonke siyabingelela egameni lika Jesu Kristu deputy president. Sibingelele secretary general uZamuhle Njapa. Siyabingelela. Sibingelele uFrejana uMazi Ndlovu. Sibingelele uPRO Sekelo Zungu. Sibingelele uHead of Praise indoda ethatha ihlala lesibili. Ngokuphelele sizizwa sibashayela izandla enkulu. Ngibingelela bonke abazalwane mhlawumbe ezalibana ngabanye bazalwane nishayela izandla enkulu ukuthi khona. Awubonke igama lenkosi. Bese ngibingelela abazalwane president no deputy president from Howard College, umfowethu uBambelela Nxumalo nomfowethu Sibusiso Ngonyama. Ngiyasijabulisa kakhulu ukuba khona phakathi kwethu indodana eSwatini nendodana ephansi kwaNongoma. Ngiyasijabulisa ezandla enkulu. Hayi-ke Thano sizobuye sibonane nawo kulokade bekushola phambili nasi sibhedlela. Ngoba la-ke ngize ngizoshumayela ngivele nje ngishumayele bese ngisuka ngidile nawo sesingaphandle. Awubonke igama lenkosi. Bazalwane cha igama uSawusenkosi ngaxhakaza isibongo ngisindisiwe ngiyakholwa ngosithu Jesu Kristu. Amen. Ngibonge lethuba engiphiwe lona ukuthi ngizoshumayela namhlanje ngoba ngifuna ithuba elijabulisayo ngexa wopho. Manje lethuba kalona nje uthoxa ngomsebenzi isikole linkinga kalona nje. Masuthi ukuthi ngiyakholwa ukuthi ukuthi ngizawuthula. Ungathi phethe science yaphatha ukuthi so iyasila ngempela bazalwane. Amen. Mhlawumbe ukuthi usho wami ngathi iyasila it's because I know ukuthi one day ithi iBhayibheli ingakhuluma futhi abaningi because sizo account phambi kwesikhathi sokuphosa nalo sikhuluma lona. So uma la phambili ukhulume kubazalwane begcwele la more than 2 people noma 2 years uNkulunkulu uyawuthanda kakhulu umphefumulo wakho noNkulunkulu uyabathanda kakhulu abantu bakhe. So uma kwamnandi ukhuluma lezo deceiver ekugcineni nawe account nokuma kwamnandi ukhuluma inhliziyo kaNkulunkulu ekugcineni uNkulunkulu uzozuza abantu bakhe. Yabo so mina ngibaluleke kakhulu ukudlula lo swing la ngaphambili ngaleso sikhathi ngoba yena usuke ezomkhonza ekhonza nina ngizwi lenkosi. Amen. So kulijoka bazalwane kuyasila ngempela ukuyithwe sumfana kodwa no ithi iBhayibheli sithi inyawo zomashumayela ivangeli bangonyawo ngile gama ngase ngithola iqhamu lapho. Ngibonge igama lenkosi ukuthi ngilimi nomvuzo uyotholakala. Amen. Bazalwane cha namhlanje isithi ukugcina sise 88 ngizobona yaphini ayisengizobona manje noma ngathi nje manje ukhulile lesivili ukuqala ngoba sesizongena ephini manje ezosebenza phezu kwayo bazalwane ngonyaka ozayo after lesevisi namhlanje ezoqhamuka nomfowethu ukhulekayo. Alibonge igama lenkosi. Noma bazalwane cha ngokomthetho kufanele ngabe ukwenza i-reflection noma manje siyafunda ngiyahlala phansi ukuthi ingabe kubonakala lezi lesiyibona silapho endlini noma kwenzakala yini eyenzakalile ngayo. Ngokomthetho kufanele ngabe senzindala yabo nje lesibeke ilethe sivele sibhekile sibuye leya project sichaze sibheke ngokufanele sithi noma ngokubuye sibeke senzele ngaqala usifungayo. Alibonge igama lenkosi. Basingacela sivule incwadi kaFirst Samuel chapter number 7 verse number 12 wakhona. Samuel uqala isahluko sesikhombisa sifunde evesini 12. Samuel 7 verse 12. Thabe kuyo
wena unethemba uthule. Siyafunda bazalwane incwadi kaSamuel yokuqala chapter 7 sifunda verse 12. uSamuel wathatha itshe walimisa phakathi kweMizpa neSheni waqamba igama lalo ngokuthi Ebenezeri. Ebenezeri kuyaqinisa abazalwane. Ethi kuze kube manje uJehova usisizile. Awuphinde ufundeke manje chabe khulu sizofunda nawe. uSamuel wathatha itshe. Lithi iBhayibheli uSamuel wathatha itshe. Walimisa phakathi kweMizpa neSheni. Walimisa phakathi kweMizpa neSheni. Waqamba igama lalo ngokuthi Wayeseqamba igama lalo ngokuthi Ebenezeri. iEbenezeri noma ngesingisi okungukuthi Ebeneza. Ethi kuze kube manje uJehova usisizile. Ethi kuze kube manje uJehova wethu usisizile. Cela singilisa amakhanda siwalame sisibongo senkosi. Baba wethu ongcwele ise uNkosi yethu Jesu Kristu. Wena ohlezi esitaleni sobukhosi emathulweni. Singabantu thina phansi emhlabeni uNkulunkulu wethu ongcwele. Sikunikeza udumo uyabona sebusuku ukufanele uNkulunkulu wethu namandla. Siphinde sibonge nangalanhlanganyelo uNkulunkulu wethu ongcwele osiphe yona. Ukuba sizohlanganyela esidweni sezwi lakho uNkulunkulu wethu namandla. Siyathoba uNkulunkulu wethu namandla izwi lakho lona linamandla. Lona liphilile kakhulu. Lona liyephula imsedara endaweni yaseLibanoni. Izwi lakho likhala udlula inkembe sikanhlangothi zombili. Baba wethu ongcwele nakulomzuzu siyathandaza egameni likaJesu Kristu ukuba ngalo udala itransformation noma udala omusha kubantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Kungami thina kodwa phezu kokuba kubonakala isipho sami kodwa kuzwakala amazwi akho uNkulunkulu wethu ophilayo. Baba wethu onamandla yifa lakho leli uNkulunkulu wethu wafela Jesu. Wafa indoda ukuze laba bantu bathole ukuhlengwa nokubuyisela uNkulunkulu babekade bonile. Baba wethu ongcwele wabafela wabathela ngenani eliphakemeyo wokubathanda. Ungafuni ukubabhubhe ngamunye phakathi kwabo Thixo wamazulu. Ngakho uNkulunkulu wethu leli thubo sipha lona siyathandaza ukuba singadlali ngalo. Kodwa uNkulunkulu wethu sikhuluma into esizokuyisola ngayo nento abantwana bakho bazoyibamba ezobaphilisa isikhathi eside. Baba wethu namandla ngakho ngalokho siyathandaza ukuba yilowo nalowo olalelayo afaniswe lo mhlabathi ovumileyo olindele ukwamukela izwi likaNkulunkulu ebese ukhangamba uthela ithelo uNkulunkulu wethu izobonakala kusasa. Baba siyathandaza egameni elihle likaJesu Nkosi yethu engcwele. Izwi lakho liyaphila uNkulunkulu wethu ongcwele. Uyinkosi wena wedwa Jesu yabusa. Uyinkosi wena wedwa othela ngabufa ngosuku lwesithathu wavuka. Uyinkosi igama lakho wena ungenda wenza ngaphezulu ngoba uNkulunkulu igama lakho. Akhona amanye amakhosi athi noMefa awakaze avuka kodwa wena ufile wasuyavuka. Siyababaza ukhulu bakho nasebusuku yababazeka Thixo wamazulu. Uphakele kakhulu wena wedwa. Uyinkosi enamandla. Uyinkosi ephilayo. Ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ngibabaza sileyo Nkosi umhlaba lona umhlaba
Yes, God Almighty. Ufanele udumo wena yena. Come on, Spain. Yawazi Nkosi yami ngibodinga la. Sengizova Nkosi yami ebelezeni. Awusakuda ikhaso sami kuyibamba nje ngoba ngiphiwe lethukuzi manje engahlangule lethe. Awakho Nkosi. Basala ngicela ukuza nje ukondisele ngaphambili worship. Ingxenye yomkhosi usekushipiwe Nkosi yami ngidlala nabazalwane. Hayi ngeke ngene Nkosi. Amen. Abazalwane siyami yawazi ungazuzu ukuthi kodwa akezwe sihlale khona ngoba kufanele bakhulume. Lasifunda khona sesifunda chapter number 7. Sesifunda Samuel ethatha itshe. Wavele wanikela phakathi kwemisiphandisheni waqamba igama lokuthi Ebenezer. Ukuthi sibone ukusebenzela. Siyaqonda ukuthi lokho unga-understand futhi ungakwazi. Kodwa ungeke-understand kahle. Uma engazi ukuthi kuze kufinyelele etheni Ebenezer bekwenzakaleni. Ngoba akakwazi ukuthi avele akuthwala akusize uzubela ukhona. Kodwa endleleni kade ngenzakala lutho. Alibonge igama leNkosi. Now-ke masingabuyela kakade kwa-Israyeli sifunda ngesizwe sikaNkulunkulu Israyeli. Phambilini kungakabibikho amakhosi kokade kuba khona umpristi. Kube khona umahluli. Umpristi wayekade umahluleli aphinde futhi azoba umprofeti. Indlela ke yabo yokukhonza bebekhuphukela ethempelini njalo uma befuna ukuyokhonza uNkulunkulu. Nalabo bezwela khona umhlatshelo bekuyithempeli. Ethempelini umuntu obefika khona befika umpristi. Ngalesi sikhathi besifunda ngaso uKristu wayekhona igama lakhe kuthiwa Eli lo kuthiwa wayenamadodana amabili. Amadodana akhe uFinehasi Nkosi yami nantinyele sengibalekela kodwa ibaliwe la. uHofini yes uFinehasi kanjalo noHofini amadodana akhe amabili. Awulethi iBhayibheli ngesikhathi sokwahlulela kuka-Eli kwakade kuba nomphongolo kaNkulunkulu obukade uhlala ethempelini likaNkulunkulu. Lo mphongolo ubungabonakali nje kalula ngoba uhlala ngale kwiholofolisi. Nawo-ke ithempeli behlukene ngokwey'gaba ey'ntathu. Befuna kube khona isigaba la esibiza kuthiwa i-outer court la okwenzela khona umhlatshelo. Kube khona indawo ngaphakathi okuthiwa indawo engcwele. Bese kuba khona indawo engale ebivalwe isihenqo sethempeli okuthiwa indawo engcwele. Then-ke lapho indawo engcwele bekuba khona umphongolo kaNkulunkulu. Umphongolo kaNkulunkulu kubantwana baka-Israyeli ukade urepresenta i-glory urepresenta ukukhona kaNkulunkulu kwa-Israyeli. Ngamanye amazwi umphongolo kaNkulunkulu ubuyigugu ubungathi bawuthatha umphongolo kubantwana baka-Israyeli bashiye hopeless. Bungathi bawuthatha umphongolo ubashiye bengenalo ithemba ngoba ithemba lawo kade uNkulunkulu osemphongolweni. Indaba ingenawo umphongolo kodwa indaba uNkulunkulu womphongolo. Nawe lasifunda khona lelithi iBhayibheli le ndoda enamadodana amabili u-Eli igama layo. Ithe ekhuleni kwayo isindala kakhulu isineminyaka engango-90. Kwenzeka ukuthi izitha zakwa-Israyeli amaFilistayi afuna ukuzohlasela kwa-Israyeli. Uma ngabe ihlobo ibhekisa kwa-Israyeli lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi le ndoda ikade indala. Inakekela umphongolo kaNkulunkulu yangasuka ethempelini kwahamba abafana bayo labathi sikhuluma ngabo manje. Bahamba baye empini.
Awulethi iBhayibheli uma befika empini kwenzeka ukuthi bahlulwe abakwa-Israyeli. Ehlulweni kwabantwana baka-Israyeli intenzi ukuthi base bahlulwe yingenxa yokuthi kunalabafana ababili baka-Eli ebebekade bekhona empini. Nawo-ke ngifuna sibheke ukuthi yini lehlukile ngabafana baka-Eli abebekhona empini kunabo bonke abantu ababekade bekhona empini. Abafana baka-Eli lithi iBhayibheli ngendlela okwenzeka ngayo baphambana ngendlela kaNkulunkulu. Inqubomgomo nangendlela okwenziwa ngayo ethempelini izinto bona baqophambana bangathatha indlela yakuyoyise wabo u-Eli obekade hamba ngeyiso kaNkulunkulu. Bona bathatha the opposite direction. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi abafana baka-Eli labo bawu-2 babekade bethatha abesifazane ababehlala emnyango wetende lokuhlangana bese beyilalela nabo. Nawo esifundweni sokuba ngabe baphatha umphongolo kaNkulunkulu noma banakekela umphongolo kaNkulunkulu batholakala bethatha abesifazane benelisa iy'nkaluko zenyama yabo. Esifundweni sokuba ngabe bayanxusa banxusela isizwe sikaNkulunkulu kodwa bona into ababhizi nayo nje ukuyifunela abesifazane. And ngesikhathi befuna abesifazane bafuna ukuchitha inkaluko yabo kodwa ukuphambana kwabo noNkulunkulu lokho okwenza ukuthi empini u-Israyeli uhlulwe yingenxa yokuthi bona babekade bephambene noNkulunkulu. Nawo lithi iBhayibheli wathatha umphongolo kaNkulunkulu ngaleso sizathu. Uthatha izitha zaka-Israyeli amaFilistiya. Lithi iBhayibheli bahamba nawo umphongolo kaNkulunkulu. Awusho ukuthi umphongolo ungakwazi ukunyakaza bazana ukuqhutshwa. Lithi iBhayibheli bahamba nawo umphongolo kaNkulunkulu baya nawo endaweni ekuthiwa i-Ashidodi, isizwe samaFilistiya. Kuthe bengakahambi nawo waqhamuka isigijimo esithize sizobikela u-Eli ngokuthi no Eli amadodana akho afile empini nomphongolo kaNkulunkulu uthathiwe. Uthe ngasho lowo mbiko umphongolo wesifazane umakoti kaFinehasi owekade ekhulelwe ngaleso sikhathi, umakoti walowo muntu ofile empini noma walowo ofile empini. Lithi iBhayibheli wenza useko okhulu waze wabeletha ngaleso sikhathi ngenxa yezinto ey'mbili ukuthi kufuba kwengane umkhwenyana wakhe nomphongolo kaNkulunkulu uthathiwe. Into-ke ebaluleke kakhulu ngaleso sikhathi kowesifazane neyayiyikhonsele ubona ngendlela enze ngayo ngoba waze wathi ngizoqamba igama lale ngane ngokuthi uyikhabhodi okungukuthi inkazimulo kaNkulunkulu isusiwe. Haleluya. Akazasho ukuthi okungukuthi umkhwenyana ufile empini kodwa ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu esizweni sethu igugu lethu lisusiwe noma lihambe ngokona kwalowo abawanengane. Nawe ethola isithwala igama lenkazimulo esusiwe. Lithi iBhayibheli wathi ufika lowo mboyiko u-Eli ngokwesekudala ethi wasele indawo yakhe wafa ngaleso sikhathi ngenxa yomphongolo kaNkulunkulu osusiwe. Isilo ngathi umphongolo upresenta ubupho kaNkulunkulu, inkazimulo kaNkulunkulu negugu lika-Israyeli. Phobe singaphila kanjani ngathi lesi sikhathi esiphila sona ngaphandle komphongolo kaNkulunkulu? Bese kubalekele yithini ukuthi sifane njengoFinehasi silale nabesifazane abakhona ngayizini kaNkulunkulu? Wayesingabalekeli lokho ngoba masenza lokho sibalekisa umphongolo kaNkulunkulu. Kunezinto ey'nkulu neziyindate ezizokwenzeka endlini kaNkulunkulu uma endlini kaNkulunkulu mhlawumbe ukudlala. Uma ngeke ukubambisana lokuthi njengamanje kufanele siyathandaza, masithandaza siyaNkulunkulu sidlulisele umzimba kaKristu. Uma ungekho ukubambisana ukuthi njengamanje Nkosi yami awuphushi umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela ongaphushwa ngayo, angeke siye nawo.
iBhayibheli wafaka njalo ekufanele ngale ngifase wakhe ngoba lesikhathi sihambile uzengele endabeni laleli verse athi sifundo verse number 12 lithi iBhayibheli wathi uhamba umphongolo kaNkulunkulu yibo laba yamaFilistine ahamba nabo afike ufake eAshidodi awuvalele endlini kule ndlu yacaca ukuthi kwamanali umuntu kodwa kule ndlu bekade ihlala uNkulunkulu wamaFilistine bekade ihlala uDagoni obeyisithombe okusho ukuthi noma ngabe ubani bethe ufuna ukubona uNkulunkulu wakho wamaFilistine ubevela ahambe yongene kule yana afika bona uDagoni bese yaphuleka kuyena lithi iBhayibheli ke benza la mistake angabizi ngemistake ngoba wasebenza ngoba ngokuhle ake lithi ke bathatha umphongolo kaNkulunkulu wakaIsrayeli awuthatha wazofaka noDagoni uNkulunkulu wamaFilistine ungazuthi babe noqholotsha babesahamba endleleni ukuthi umphongolo nje lokho akwenzi lutho bawuthatha bawubaza ukuthi ulibuku kodwa bengawazisebenzi wabo banako phela bafike babanqoba benawo umphongolo wabo wathula umphongolo wazongena endlini uIsrayeli yakhala ngale barejoyisa ngala umphongolo usendlini noDagoni lithi iBhayibheli yohanjwa ngolala wasangasasa hayi mabethi bawobheka hayibo bafika uDagoni ubuso wakhe ufike balala phansi la phambi komphongolo kaNkulunkulu. Now if ufunda kahle kwi-Old Testament always uma kukhulunywa ngokuthi ubuso bakhe bawa phansi kusuke kukhulunywa ngesarela. Now lithi iBhayibheli uthe umphongolo kaNkulunkulu uhlezi la usuke khona kwabonakala uDagoni kungekho umuntu ongenile obudlula bathola uDagoni esewile phansi phambi komphongolo kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli hayi bawuthatha lowo Dagoni obuyisele esibeni waphinde wahlala akekho umuntu ongene wenza umnyakazo kodwa kube khona ungquzulana ngosuku uNkulunkulu kaIsrayeli wangena wazodominator amaFilistine wangena wazodominator amaFilistine noma ithemba lalahlekele waIsrayeli kodwa ungazi ukuthi bangasho manje ngasho ukuthi God was still at work uNkulunkulu wayesemsebenzini noma ngabe waIsrayeli kodwa uNkulunkulu wayeqhubile ishini amaFilistine ezoveza ukuthi lo uNkulunkulu enkonza yakena umphongolo kaNkulunkulu bafike bawushiya ukuthi ngasasa okulandelayo wakengifaswa mabefika ngasasa baphinda bafika the very same thing kungekho umuntu ongenile kuleli bawufika umphongolo kaNkulunkulu umile lapho kade ukhona bafika uDagoni eshaye phansi ngobuso this time around senqamuka ikhanda wanqamuka ley'mpama zazehlale embungwini usedlulele manje uthena uwisa uhlale phansi wanquma ikhanda lokusarela washiya phansi wanquma izandla washiya phansi waqala ukuthi kuyaphela ithemba lamaFilistine manje babona amaFilistine ukuthi ayingeke lento engazuthi inkinga manje ukuthi uNkulunkulu wethu kwenzeka kanjani sithathele wemphongolo kaIsrayeli sazovalela noNkulunkulu wethu uNkulunkulu wethu kusekusele wini naw lithi iBhayibheli yonzela kwabo kanjalo babona ukuthi ayingeke kuyinkinga ngaleso sikhathi uNkulunkulu wabahlanga amathumba bonke abantu baseFilisti bonke bashawa isifo sodwa bashawa ngamathumba bayibuza ukuthi kwenzakala ba-understand ukuthi no ingenxa lomphongolo kaNkulunkulu esihamba nawo ongaphilongi la bawuthatha umphongolo kaNkulunkulu bacelisana ukuthi awuhambe ubuyele wa-Israyeli manje ubuyele wa-Israyeli kulokhu uhamba indaba negama awuthi omunye bangalondlulisela abanye bekhale bethi nathi sizoshawa umphongolo kaNkulunkulu ngalendlela otshaye ngayo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabulala wacela wamfika wabulala abancane nabakhulu washaya ngamathumba ngenxa yokuthi bathatha umphongolo kaNkulunkulu bahamba nawo. Naw-ke lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi sekubuyisela kwabe sekuba ukuthi bayathola izangoma noma babhuli ngaleso sikhathi ukuthi lo mphongolo singawubuyisela nani emuva okutshengisa ukuxolisa lokhu sikwenzile ngoba besingazi ukuthi kanti sithatha into epowerful kanje
bawuthatha umkhono kaNkulunkulu bafika-ke ababhuli basho ukuthi no uhambiseni kanjalo nalezo zinto zonke okumele bawuhambise nawo amathumbu egolide bawuthwesa iy'nkomazi ezahamba ukuthi kanjani angenzangena endaweni yasebhethlehem kodwa-ke lithi iBhayibheli kumaFilistiya umkhono kodwa uhlezi ngo-7 miles wabuyela kwa-Israyeli mawubuya wafikela ku-Abinadabu oyekade ehlala enkabeni wangafikelela futhi ethempelini noma kwa-Israyeli phansi la ebebekade bekhona abantu bakwa-Israyeli. Nawo-ke lithi iBhayibheli khona wahlala isikhathi eside kakhulu for about 12 years. Manje u-Israyeli suthi usuhlala isikhathi esingaka for iminyaka engango-20 no-7 months umphongolo wathathu. Kwathi sekwenzeke kanjalo lithi iBhayibheli bekhala ku-profethi wangaleso sikhathi okade kuSamuel benxusa ukuthi no sesithatha eside sesifisa ukuphenduka njengamanje. Wayeseyabatshela uSamuel ngaleso sikhathi ukuyele sekade afa sekwamukela uSamuel esikhundleni sakhe wathi hambani yohlanganyela eMizpa. Mabefikile eMizpa lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi banelobuswa amaFilistiya ukuthi u-Israyeli uhlanganele eMizpa aphinda plena impi futhi against u-Israyeli. Epleni kwabo impi against u-Israyeli, u-Israyeli warealize ukuthi no asikwazi ukuthi sinanqoba kuleni umphongolo kaNkulunkulu ungekho kithi. Nawo uzubuyela umphongolo kaNkulunkulu kithi uSamuel wabiza ukuthi abulala ithole noma inkomo ayishaye nokunikela wamalungu woshiswa uNkulunkulu wonke beyocela inkonzo yokuxolisa nokubuyisana noNkulunkulu. Ngaleso sikhathi lithi iBhayibheli athi ekhuphuka amaFilistiya uNkulunkulu waduma udumo omkhulu waqhuzula wonke amaFilistiya aphuma ama-Israelites awahlula amaFilistiya ngenxa yenkonzo yokubuyisana umphongolo kaNkulunkulu ubuyile kubona. Then ngaleso sikhathi lithi iBhayibheli uSamuel lo obekade ebanxusela uNkulunkulu nobenzela umnikelo woshiso wathatha itshe kuyona le ndawo abanqobele kuyona wazobeka phakathi kwesheni neMizpa. Lithi iBhayibheli waqamba igama lalelonke ngokuthi i-Ebenezeri okungukuthi uNkulunkulu wethu usiholile kwazibana. If ufunda uChapter number 4 no Chapter number 5 uyathola ukuthi igama elithi-Ebenezeri lingaqali ngoba wayeqamba itshe. Igama elithi-Ebenezeri bekuyi-location. Umphongolo kaNkulunkulu ngesikhathi uthathu uyise Ashidodi wathathelwa e-Ebenezeri. Abantu bonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli waqamba igama lalelonke ebekade libekile wayesethi i-Ebenezeri igama lelithi okungukuthi uNkulunkulu wethu usiholile kwazibana. Nawo igama lalelitshe ungakuliderive from its Greek bathi babe belichaza bathi lisho ukuthi it is the stone of help. Okusho ukuthi lelitshe lizorepresenta noma ngalo sirecognize ukuthi uNkulunkulu usiholile kwazibana. Ukube bekuya ngesitha sethu amaFilistiya ingabe uNkulunkulu akasiholanga kwazibana, ingabe uphelile ngathi. Kodwa-ke manje siwona uNkulunkulu ukuthi usiholile kwazibana. Ngakho sithi Ebeneza yena usiholile kuze kube kalungu. Wasithwala noma umphongolo wakhe ungasekho uthina, kodwa yena wasihola kwazibana. Ngakho sithi Ebenezeri usiholile kwazibana. Kwaba yitshe leli, itshe losizo lwakhe. Mawuqhubeka lama verse lithi iBhayibheli ebhakala ngaphindanga wabekisa amaFilistiya esizweni sawa-Israyeli emva kokuba sebekele yathi. Ngithanda uzosho namhlanje ukuthi sizothi i-Ebenezeri
usipholile kwasekwana. Uyabona empilweni yakho if ungahlala phansi wenze reflection, you will see ukuthi zingakanani uNkulunkulu adlulise kusona. Manje understand into engisho ukuthi Ebenezer yeshuwo uSamuel lencwadi. Ukuthi uNkulunkulu usipholile kwasekwana. Uyabona imishini kaSathane ihlezi upheka phansi. Ngempilo yakho imishini kaSathane ihlezi ukuthi ikudidele phansi isithunzi sakho njengomuntu omusha. Imishini kaSathane iyukuthi iqede ngawo esigabeni sakho sokusha. Kodwa kuzothi kuwe Ebenezer ngoba ugcibile kwasekwana. Wena wakha kesibonge nawo sithi Ebenezer usigcibile kwasekwana. Phezulu umbuso yonke usigcibile kwasekwana. Kunamazwi engathanda akhuluma uPostoli Paul uthi siyashawa ngazonke siyanineka ngazonke kodwa kasipheli. Athi siyawiswa phansi kodwa siphela abangasibheke. Okusho izinto ziyasifikela kodwa sibonga inkosi ukuthi usekwemanje sisizile yena yedwa. Ithemba laIsrael sayithemba lethu nalesikhathi siphila kusona. Yena usigcibile kwasekwana Ebenezer ngoNkulunkulu wethu. Abonge kaNkosi. Now, ngalesi sikhathi okufanele ukuthi bebekithi ukuze kube Ebenezer emphathela. Kwakuyisikhathi sabo ukuthi babheke. That was their stone of help. Kwakuyitshela losizo. But lesi sikhathi siphila kusona asadingi ukubeka abantu ethebeleni noma wherever uNkulunkulu asize khona. Ngiyamthanda leli ilanga uma ngabe ekhuluma uPeter uthi le yitshe eladelwa yilanga lakhe. Kodwa selaba inhloko yenkulu. Ngaphezu kokuthi sibekile amatshe uNkulunkulu bekade sisizile kodwa manje nalithi ebekuke kadelelekile kodwa selaba inhloko yenkulu. Uthi uma bekhuluma ngokwekade ekhuluma nababusi ngaleso sikhathi uthi lo umphambweni esiphilisile ngegama likaJesu akamanga ngamandla ethu ume ngayo uJesu. Lo yena nayo uthi uNkulunkulu wamvusa ngosuku lwesithathu wakubukela endaweni zasendle. Ngakho-ke lelitshe eladelelwa yilanga lakhe selaba inhloko yenkulu. Njengoba nje selikhona stone isakhiwo sonke sesimi ngalo lelitshe likuJesu Kristu. Ngiyamthanda leli langa uDaniel ekhuluma ezochaza esinye isithombe besikade sibona uNebukadnezar ebesikade sirepresent imusa ekade ikhona leso sikhathi. Uthi mangabe phasi uthi unenhle laqhezwe entabeni kungeke sanga somuntu. Lafika laphosa umuso osendaweni ukade kumuso wamaRoma kunamandla. Lathi maqedwe ukuphoza lasiyaphuphuka lelitshela bayintaba. Now lelo tshela represent uJesu Kristu. Uthi pheswa yonke umusa ekhona nesazoba khona ukhona yena umuso wakhe. Umile lithi iBhayibheli wabayintaba wakhona umhlaba wonke. Now our stone of help is Jesus Christ. Uthi mangabe bhala kahle uPeter athi sondela kuyo iyitshe elikhethekileyo. Uyabona phezulu zonke singasondela ngoba usondele kuyo lele yitshe elikhethekileyo nele yigugu uNkulunkulu. Athi mangabe qhubeka thobalekela kula ngasoka jabiso. Yilo lelitshe elaba yindaba legamela yonke imibuso ekhoboza yonke imibuso enamandla ukuze kuzoma umuso kaNkulunkulu. Uthi mangabe uNkulunkulu uDavide lelilanga uthi uJehova ulidwala lami. Athi uNkulunkulu wami unguphelo ophephelo. uNkulunkulu igama lakhe idwala lami. Athi mangabe bhala lelilanga uJoshua athi umsebenzi wakhe uphele ngoba ulidwala lami. Uyophephela apho nomzuzu ohlupheka uma ngakungenayo uJesu. Because all udingayo kulena kudinga uJesu la uzophephela khona. Yilo leli dwala ozothi ufika kulo kuphuqo. Yilo leli dwala ozothi ufika kulo likukhuthaze endleleni. Uzoyibuza ukuthi kwenzakalani la kangaka
wazi usondele edwaleni. La wazi ukuthi nakuqobele endleleni. Wakhuthazela wangaphela abantu. Uyakuza ukuthi why mina kungapheli ngami. It is because you are protected kuleli dwala. Lona lewazi ukukhusela mase sisinetha iBhayibheli mangabe bhala kahle lithi yena umpheko umphephele. Uyingaba yamanje balekela khona ngezinsuku zomuntu. Yena bese kukhusela ngomusa. Yilo leli dwala. Njengamanje sesinedwala lensindiso yethu. The rock of ages of which is Jesus Christ. Wonke umuntu obalekela kulo uyakulondeka. Let me give you an assurance. Awubalekele edwaleni kanje elithi Jesu Kristu. Ubone ukuthi ngeke yini uqobe ngayo. Awubalekele edwaleni elithi Jesu Kristu uthi usukuvikeleka ukuthi leli dwala. Awuthi usondela kakhulu kuye ubalekela kuye. Nali idwala lensindiso yethu. uJesu Kristu Nkosi yethu. Siyothi noma ngathi sesireferenza nathi isikhathi lesizayo. Sikhombe sithi kwakukhona ngaleso sikhathi sethu ababephuzisa abantu opetrol ophalafiki bebathisa iyonga lotshani. Kodwa thina saphephela kuleli yadwala. Elingavumanga nathi ngoba basebenzisa iyonga. Abantu sebebanjwe nge-deception phansi sebebudekile bebanjwe nge-materialism. Kodwa nani idwala lethe sabalekela kulo sangalazi. Noma makube bathi yalapha kwamanje kodwa ubalekela kulo yonke. Futhi usonke wathambisa ngokubalekela kulo. Ungakuvumele yafaka umfantini wedwala. Unezinto ungakazi kade uyibona phambili. Ungakuvumela yafaka umfantini wedwala noma kubeke phezu kwedwala. Uzoba njengoSamson owaqeka amaFilistiya. Owaqeka umhlatho ngoba lomusha. Lithi iBhayibheli owabulala ngeke ukuthi wayaqeka phezu kwedwala. Uma kubalekele edwala khona izinto ezokwenzeka kuwo ungakazi uyibona ukuthi zikwenzakala. Sithi kephelezela uNkulunkulu usizile kwaze kwala ngalo leli dwala loJesu Kristu. Nawe lithi iBhayibheli semvala. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu ekhuphukele eGolgotha noma enqamlezweni eyobethelwa ngesikhathi noma ngehora lokufa kwakhe. Lithi iBhayibheli kwafipha ilanga. Ngenxa yokuthi ilanga sekubona ilanga lokulunga libethele enqamlezweni. Lafipha ilanga lafike kumbheka ngoba kwakufika ilanga lokulunga. Ikhwezi lasekusele zofika likhalise empilweni zethu. Lahluleka ilanga kumbheka ngenxa yesimo salowo sesiphambanweni. Kakade ilanga bekade lisebenza ngokwejwayelo, emini bekade likhanya njengokwejwayelo. Ebusuku lidedele, ebusuku kube umnyama lingasebenzi. Kodwa kwathi kusemini ilanga lafipha. La yebo kufanishina ngendlela bekufanishina ngawo wena ukuthi unelanga sesiphambanweni. Lithi iBhayibheli ngaso sikhathi kwakha kuyiphenqo zethempeli. Kwavulela mina la ukuthi singene manje enkosini okukhulu. Ethempelini la esasikade sividwe khona ukuba singene ngokwethu. Savulela iphenqo zethempeli sadabuka. Ngale ndawo lengcwele ngwele bekade ngene uKristu omkhulu khona. Sasiyakwazi ukuyingenela ngoba lithi iBhayibheli sona kusho. Isihlalo somkhosi njengamanje ngamandla. Sesiyayingenela ngokwethu manje ngale. Lithi iBhayibheli kwavulela amathuba ngoba sekufa inkosi yamakhosi. Waphuma bona bebabedala abangawena. Ngaleso sikhathi lapho ngokugcina sekuvala. Lithi uthe esesifile wakubezela amadwala. Awona kwazi ukuresista umidwala amadwala sempilo isiphambanweni.